like. Alibongwe igama lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, izwi likaNkulunkulu ke selikhulumile. Amen. Alibongwe igama lika Jesu. Ushilo kuBishop wathi lokhu siqalela ikhasi khulumisa. Ngiyabingelela abafundisi bazalwane abangene sengengamala ngabingelela. Ngabe ngibingelela neqaleni. Ngiyabingelela ingceke nencekazi zenkosi. Ngiyabingelela abafundisi bonke egameni lika Jesu. We welcome those abaqala ukufika kulentaba yaseSiyon. We welcome them. Nalaba abajwayele ukufika sababingelela bonke bazalwane abanye angibazi. Amen. Moya wami uyathokoza bazalwane umuntu ubona. Hallelujah. Ithemba likhona ukuthi lento kaNkulunkulu izoba khona. Alibonge igama. Angisho leka faith mina. Ngisho ngathi mina ngimbi umthombo nje into egeleza ngigeleza simfule ya block. Nikhona bazalwane. I told ke abanye abazalwane ngathi mina I saw a vision myself ngiyabona like how I saw in 2019 zoba no 2020. Ngiyabona last year ngiyabona ibandle meeting ehleli kuthiwa kulomhlangano kuyaxoxwa ke two parties. Uma xoxwa laba maqedwe umhlangano bayaphuma bakhipha eyabi messenger their ambassador emhlabeni to hamba ufika ubathulisa. Ngala kukhishwe mina kuthiwe hamba uyokhuluma abese ethi lo oshoyo kwehla amandla ahlale phezulu kwami. It's like a baptismal. Abese ethi hamba uyoyichitha imvuselelo emhlabeni. Akhulume phezulu athi iyachitheka njengamanzi imvuselelo enkulu. Amen. So bese ngiyawabona amanzi ngibone ngathi indawo umhlaba uba flooded ngezo bazalwane kungathi ikhukhula kodwa akusize salamanzi emvula, but it was the power of the revival yokugcina ngezo bazalwane. So the end time revival iqalile. Uyabona njengoba nina nila nise stage bazalwane. Alibonga igama lamandla sihleli phakathi kwawo namhlanje. Ikhitheka la ekubeke khona uNkulunkulu ayikhitheke imvuselelo. Glory to Jesus. Akunyakaza amandla kuleyo ndawo. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba there are places engazi ukuthi mina ngeke ngifike kuzo. Mina khona abantu abangeke bangilalele kodwa wena bazokulalela. Manje lento sibophana njengayibhukushe kaSamson. Glory to Jesus. Athi la usakazekela khona hamba ufutha lomlilo fike kusha amasimu kaSathane. Athi bethuli to faith angafika kodwa kufike wena. Bese ukuthi lento kaNkulunkulu isifikile. Glory to God. The fact ukuthi usufikile isifikile ukuze mina baye ngibambezela ngoba uSathane uyamazi umuntu abeselibala kungibambezela. Izothi this day onwards there is gonna be a revival. Glory to Jesus. From corner to corner, from Cape to Cairo, there is gonna be a revival whether the devil likes it or not. Futhi yami uNkulunkulu uzongithatha ungiyazi uzoyenza ngabantu abanganamagama. Ungacabanga ukuthi ngiconfuse oba ngixoxele nina kungathi nje hawu abekho sibantwana abakhulu. No, uNkulunkulu uyekhona into eyakhe yakhulunywa uNkulunkulu ngoba lento mina sangiqedile. Mina mfundisi umemela into esengiyilindile manje noma yiningi la bakuhlatshwayo is a great attack ezekini. Alibonga igama kaJesu. Ingakho ngibona ngithintitha yonke ninithatheni nina nibe nibaleka mina ngisale ngibhekana nesitha. Nganitshela kwi-convention ya last time ngathi ngibonile nginqamula la kunqamuka khona umhlaba uhlukana. Niyakhumbula bazali kunqamuka ama-plate ngathi ngabona nginqamuleka in half, but devil is a liar. Glory to God. Ngoba leyo nto engayibona iyangenza ngayo uNkulunkulu ngathi kuzokwenzeka kanjani umhlaba unginqamule kabili. Lento ayishoyo uMathise Yesu survive ngayo. The word of God will refuse. Mawugcwaliswa ngeke usale simele. Ungavumi yenqaba. I refuse to die anyhow. I refuse to die anywhere. I refuse ukufa noma yini ekuthiwa yabulala. Dead akunasabelo lapha kimi. Ushizwe. Angithena wavuka. Uqeda ukusho uthena uguqile ezwini lakhe. Alibonga igama likaJesu. Webandla likaJesu kuza ukufa okukhulu emhlabeni siyaphunyuka ke nami lento yami. Eminyabinyekayo lapha phakathi kwayo.
udabula ukufa emhlabeni from 2020 besekuvele bazalwane. That is why I said mhlawumbe abanye abangizwanga kahle ngathi ngiyabadabukela abantu be-theology nikhona bazalwane ngoba babhekene nesikhathi kanti abekho equipped ngiyabona bazalwane noma bayitshela bahloma kodwa bahloma nikhona bandla kaJesu because nami uNkulunkulu wangibiza mina bazalwane the book of Revelation yabo incwadi esambulo mina bazalwane ngayinikwa ngahlangana noNkulunkulu wayo wanginika angiyifundanga wanginika yona what I give you the revelation ngoba ngithume ikhathini zogcina what incwadi esambulo mystery what a lot of people abayishumayela bayayiconfuse why sathi come uzoyamukela kimi ingakho la ekhaya siyona uhlezi uzwa kuthiwa sembula imfihlakalo beyifihlakele yabo sindawo ye revelation of the mysteries niyazo bazalwane wathi umesho kimi wathi wozohlangana nami I am the God of the revelation, the God of the future events. Angithi isambulo sikhomba kuthi uyaba into eyenza ngibadabukela bazalwane ukuthi mhleke sisesikhathini uyaba nje mangithi kudabula ukufa okukhulu in 2019-20 a seal was broken. Uyazi babushabalala angisazi noba kuhlatshwa ngicela ku 21 sasine 5-fold ministry inkonzo 5-fold sakhuluma lapha into engezwakala sa declare sathi thina bazalwane iseal ama 7 seals impawu lezi ezisikhombisa ibona incwadi lekwakuthiwa akekho ngayemukela ngiyacela ukunitshela bandla likaJesu we are living in those days iseal iya break every day. Unfortunately ke i-theology thema isifundisa lokho kuyokwenzeka kungasela. You can tell yourself ukuthi it was a misunderstanding. Angibashaya bafowethu niyezwa basalwane. Mina ngoba ngizokutshela nokuthi iyonaka laphi. Njengoba namhlanje ngizoxwayisa ibandla ngokuthi sisesikhathini se-transition. Khona i-transition eyenzakalayo bazalwane yazo. Ngathi uma ngitshela uMamlondi noBishop sihleli ngibaxoxela lento engangiyizwile ngiyibuka kade ngithandaza. Ngase ngithi mina uyazi lento ngiyibona Mamdlovu ngiyacela ukukusukumisa. Ngathi ngiyibona bafowethu engathi sibambene kanje. Angithi abona sime emhlabeni owodwa siseplazini. Angithi asibazi noMamdlovu sisendaweni eyodwa. Kushiyela ukuthi ngisestage kodwa umhlaba nje wonke wona. Ngathi ngibona into enje. Abantu ababambene kanje be right bakhuluma into eyodwa baxoxa into eyodwa bashaya into eyodwa. But ngase ngithi uma ngikhonjiswa kwavele kwadabuka umhlaba. Uma udabuka umhlaba wadabuka la phakathi kwethu. Sasala sibambe kwasho ukuthi ayikho iforce engakwazi ukumdonsa ngayo uMamlondi eze ngakini. Iforce emdonsa yilo mhlaba okuthema udabuka wabe ngakhona. Iside angakulo lithakeze kulo. Iside engimngakulo lithi wosa ngapha. Ayikho into ethi khona engayenza to pull yena lezo bazalwane. So kunento enjalo bandla likaJesu eyenzakalayo ebandleni likaKristu kulesi sikhathi. Kuzoba sengathi sime emhlabeni owodwa. Sikhonza sikhuluma into eyodwa. But uma singalenzi izwi noma singasonta sonke umhlaba uzodabuka phakathi nendawo. Yabona into kusalithi Mamlondi athi Mamfaith Mamlondi kuba ukuthi usuhlukene. Yazi into ebuhlungu yenzakala lema ngiyibona lapha. Ithi ke laba abantu abahlukanayo abafi bayaqhubeka bakholwa. Noma Mamlondi ayoshumayela kuleli side lomhlaba. Noma Mamfaith aqhubeka ashumayele kuleli side lomhlaba. Acabanga uMamlondi ukuthi usasendaweni eright. Kube ngathi akwenzakalanga lutho phezulu kanti ngaphansi umhlaba uhlukanile. So as much as sithi sisekhona siyazwana sisazoba kwenzeka into yase Tower of Babel. Nezo basalwane sizokade sikhuluma into yodwa sikhuluma ilanguage ehlukene. Usathane uzama ukusihlakaza ukuze singahlangana. Uma sihlangana sakhuluma one language sizonqoba bazalwane. But uma lo mhlaba uhlukana uhlakaze ukuqheleka kanje kahle kahle kuzoba khona uhlobo lwesalvation. Angifuni ukuthola ibili kodwa kulaba kade besele beyinsali izohlukana kabili insali. Mina angithi nje wasengena office la ka professor
ngilethe umlayezo ukuthi kuzokwenzakalana emhlabeni. Ngishilo ngathi ngenzela ukuthi makungenzeka kuthiwa kune lockdown emhlabeni noma umhlaba kwenzakala ngazi kusangenzeka nje kade sikhonza sonke singaphinde sihlangane. Not ukuhlangana physical. Yabo bazama ukurizina ngeBhayibheli elilodwa bazalwane, but God ukuthi asizwane kwangempela futhi. As-understand lokho ukuthi singaze siyochithana kude. But iyodwa into engasihlanganisa ilento adigugwela. Wathi uNkulunkulu kimi ngo-2019 kuzofika u-2020 ekhuluma ngento ezokwenza ngo-2020, wathi i-cure ikhambi lalento ezokwenzeka emhlabeni eqalayo, wathi ukuthi men must go back to my word. Wathi abantu abahambe bangilinde ezwini lami balinde khona. Wathi ngilinde ukuhlangana nabo kulo izwi lami. Wathi yile ngilethemba, yile ngengikwazi ukujika kulo, yile ngeke ngilifeyile, yile ngeke ngiguquke kulo, yile lizobasindisa, yilo futhi elinamandla athobhalayo. Izwi likaNkulunkulu linamandla liphilile. Athi libukhali kunezinkemba zonke ezisinga nhlangothi zombili, ngoba lempe esiyilwayo ayidingi sword, but it needs the sword of the spirit. Inkemba kamoya esizonqoba ngayo yini enye uma kungasilizwi likaNkulunkulu. Thathani izwi niyonqoba. Mina bengithi nalelo ngathi awuthandi kahle. Usasala usuyimpintsha kulo. Uyazi ukuthi wenzelani? Ngike kukunikeza ithini. Mina khona izinto bazana uNkulunkulu ayibiza kimi namanje, ayibiza ekuqaleni. Nasayibiza namanje engazenzi ngoba ngiyithanda. Wena wazi ungibone ngikwenze ngithi uNkulunkulu uthe, it's not because I like it. Futhi ngiyasho ngisho nje uyabona ke baba le ukube kuthiwa bekunendlela yami besingeke siyenze kanje. Bengizodlula eceleni yabona uJesu methi uma besingadlula lesitsha ngasiphuzanga. Siningi izitsha engiyiphuzile kodwa engaqale ngacetha kodwa uNkulunkulu usho ukuthi ayikho indlela esingenza ngayo. Ngapha ngikukho, you know into enginqobayo yini madisi, into ethi ngenxa ukuthi kunezwi lesethembiso engibambelele kulo nengifuna lingisindise, namazwi engifuna awafeze empilweni yami kakhulu lelo philo phakade. Manje angisakwazi ukunqaba okunye ngoba sekunento ethi uma ngingamphika kulela uzongiphika nani. Funa ngakubona ukufezeka kwezwi lakhe lonke njengalokho elikhulumile. Manje ngakho ithi simpintsha uthi nje your will be go, your will be done uNkulunkulu, noma ayimnandi kodwa kayenziwe. Uma kuyizwi lakhe kube kunjengokusho kwenkosi. Wenzela ukuthi ubhalwe elistini yabantu abankosi ngodazi inkulu into esinenzeka nalaba zintwana. Inkulu into uNkulunkulu asibizele yona la, inkulu kakhulu. Ngiyacela ukusho indebe somlomo wami ngeyikwazi ukuyiphumusela njengalokho injalo. Ngizohuma ngiphume ngibhede kodwa umoya kaNkulunkulu yena uyasebenza. Niyazo bazalwane mamukeleni yena asebenza. Uthi nje ngiyinceke yakho Nkosi, wathi uMaria engaqonde ngazi wathi ngiyincekazi yenkosi akubeka imjobo kusho kwenkosi. Then the rest was done by God and the Holy Spirit. Ukuze kube kanjalo alibonge igama likaJesu. Into uNkulunkulu asibizele yona la bazalwane ithi ke lento salusula ubahamba izwi likaNkulunkulu. Yazi bazalwane beniyothi mina ikhona ibukisa ukube bengikhuluma njengogogo, khona ibukisa efuna ukushaya uNkulunkulu nabantwana bakhe. Uzoparade iglory makade, uzoparade inkazimulo yakhe ukuze nabamgwazayo bambone, nabamthukayo bambone. Ukwazi ukuthi lelo sizogcwaliseka ngathi abamgwazayo sona sithi uya lo Jesu, bathi kusho ukuthi uya akabongwa dunyiswe libongwe igama lakhe. Ngoba sesimbona la kuwe simbonanga kathi simgwaza, kodwa la kuwe sesiyambona ukuba simkhothamele sithi uNkulunkulu. Lokhu Jesu akugeja abazalwane emhlabeni uzogcwaliseka ngathi. If you write your name uthi nje whatever you do Father ungangishiyi ngaphandle. Wena okwakho nje uma nje uNkulunkulu kwenza lokho ungangishiyi ngaphandle. Kule nkasimulo edabulayo, don't leave me out, count me in, oh God. Alibonge igama likaJesu. Umhlaba ke bazalwane uzoshintsha. Umhlaba uyamjikela umuntu. Ngisacela ukukhuluma into ethe ukuba buhlungwana kodwa ungalimali. Siqale ukuhlukana vele madise ngo-2019. Ngicela ukusho lokho engikwazi nezo bazalwane.
ibandla ngo2020 lihlukanile lahlukana lingahlukananga lingaxabananga ngezo bazalwane uyabonga lesikhathi kuthiwa nansi covid people must vaccine uyayibona lento enjalo kwakhona abathi as vaccine nami njengoFaith I'm one of them mina sizatha ngithi ke uNkulunkulu wangitshela 2018 wathi khona isifo ukufokuza emhlabeni waqala ngaqala ngo2018 ngangisebandleni likamfundisi uShoba la ayikade umfundisi khona ngabatshela ngathi uthi uNkulunkulu abantu abeze uphethe healing enkulu ayidedela phezulu kwebandla babe ne healing ihealing bazangisacela ukufundisa angithi la siyafunda ubamba nje sengiphosa amajwabu uyabona okuyi umongcwetho iqedelele ihealing bazalwane do you know ukuthi it is wrong ukuyikhulekela usugula hallelujah angithi sentabeni ku wrong ukuyikhulekela usugula ukuyikhulekela usugula yikho lokho kwenza ufithe wena kule verse lithi ogulayo akabiza amalungu ebandla ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wayehlule ngokuphilisa umuntu yedwa wayangasho uma ugula zikhulekele bese uyaphila but uthi ogulayo makenze njani ngoba uNkulunkulu uyazi bazalwane ukuthi uma usubusa isijungjungu sokugula usuphakathi usuku ungasakwazi ukuyikhulekela kahle wena usuku usudinga abantu abanjengabantu abakuphosela intaba bathi bamba intaba bese bekudonsa vele wena usuyagula so please church pray for healing now when you are not sick kungekho into wrong emzimbeni wakho thandazela healing Lord I pray for abundance of life ngiyikhulekela healing upon me ukuze uhambe usefuyinayo kungathi ofaith ikhona into special ngabo as if ikhona abasta no abekho special kuNkulunkulu ama fine prince ikhona bazalwane yikho usuzwa ngizwa sengifakaza ngithi uDokotela yazi nangamgcina ngo2008 ngina 15 years mangabe ubala ngingamazi uDokotela besathi umuntu do you know why I was given healing when I started the journey of the calling mina uNkulunkulu wangibiza ukuthi wozake ngikuphilise angidami ngangivelezwe nginesifo zami angisilo kusofakaza I don't wanna waste time nganginesifo zami namodokotela babengibhala ama report ngangine death certificate ethi inegama lami nesibongo ne date of death kwashiwa isikhala cause of death kwabhalwa ukuthi yini kwashort I date of death ngoba sekulindele ukuthi emhlabeni ngibonakala ngiqithi bese kuthiwa uwe ngomhla ka7 March 2025 certificate bese siyaphela kodwa abantu bahamba bayiphethe certificate zabo when I came to God with my certificate ayijabona kuna ngase ngivele ngigula ngithi yabo uNkulunkulu wathi kimi usathane uyakwazi ukuthi umuntu obiziwe uma eselwa kahle naye usumehlulile ungasayidlaniswa wathi uattack the flesh wathi iweapon ayithemba yokugula wathi uvela kuthumela izifo dedele izifo ivele hides size kuwe silwe nawe thina sicabanga ukubabuthaka labantu ababuthaka basempini bayalwa niyesho basalwane usuke ufuna ukubona uSathane usangasho ukuthi uJesu inkosi then God said to me ke mhlawumbe ngiyokhuluma ngendoda angifuna ukukhuluma khona isathi ukhona umuntu wathi I shall not die but I shall live to preach the gospel but wafa ngiyakhumbula namzuza uma ngisho kanjalo uSathane wanyenyeza la kimi wathi ukhona washo njengawo wafa ukugula kwambulala washo ukuthi izwi elikhulume kimi li more authentic nezo basalwane than lento ekhulunywa uSathane wathi ngiyancenga basalwane kuba ninikele imizimba yenu ibe inikele ephilene engcwele ethandeka kuNkulunkulu alibonga igama lika Jesu so umzimba wakho uhambise kuNkulunkulu for healing ngiyezo basalwane umeke wathi you are healed in the name of Jesus ungaguli uyazi kwenzakalani uba covered by the glory bese kuthi izifo mayifika zifika izwi les prophet ikhona bazalwane into ezirebukayo izwi it's the word of prophecy ekhulunywe kuwe into ingakafiki asimusu ku-wrong ukuthi into izifike ingakho abanye abantu babezama ukukhulekela abantu abagula basinde bangasinde bazibagcina beyothwala bathatha ezinye izinto bathi sathuzama nalokhu ingoba bakulindile ukufa kwaze kwafika manje why I'm saying this sidabule esikhathini sokufa isili ekuthiwa ukufa ne-Hades kuyadabula kusemhlabeni yezo bazalwane
ngiyadaba ingakho ubona ukufa kunje and ukufa it's ungakuthatha kancane ucabanga ukuthi ngoba wena ukafela bese uthi hayi mina kusengcono akungcono lokhu kufa okufikile ukuze ukubona ukuthi lokhu kwesile uPaul vuliwe ilokhu kufa ukuthi uyakuzwa bakushabalani makufika ukuthi kufika kukushiye ngizwile abazalwane what you into the pain angifelanga umuntu kwisizini but ngike ngangena kuleyo ndawo ngile nje ngafike ngabuka ngabuza ubuhlungu bakhona amen mhlawumbe ngoxoxelela ukuthi ngibuzwe kanjani kuphi ubuhlungu obushiya bukhephula tears you are ukhephula inhliziyo ukhephule uyu uyabona makathi ungamazi yourself lokho kufa kufikile kufika uzwe ukuthi oh hayi akhephukile inhliziyo kuphela ukhephula kumina angazi bazani bakhona abafelwa abantu kulezi zinto uzwe ukuthi oh kungikhephule beyond uyabona kukhephule kwenza ngesihluku futhi akuzi kahle kukuza nje ngesihluku kushiya into ebuhlungu okuthatha isikhathi ukuthi ungahila kuyona kuyabona akusikho lokhu kufa okunormal obekukhona okujwayelekile this is another type of death and bazane kusazokhuphuka ilevel ingakho ubusizwa basifika la sithi ke lo mthandazo special kade swenza ukuthi let's pray above sikhuphuke siye phezulu niyezo bazalwane siyoma ngaphezulu kwakho konke okukhona then masimlapho noma ngathiwa kwenzakalayo ngeke kukuthinte wena amen futhi uma kwenzeka kufa ngoba ngasikufika ukufa kwabantu basemakhakini but uma kwenzeka akuzukukhebhula es amen ngenxa ukuthi uma kumkhebhula kanjalo bazali umuntu kuzomshiya no doubt ifaith izomishata ukumkholwa nje ukusiyona noma umthandazo ube nento ethi ngiyathandaza babegama yabona ke kwagula umuntu kuyothinta kule ndawo kuzofa njengosibanibani usehamba yabo noma uthandaza umthandazo one doubt othi naseqaleni ngangithandazile uNkulunkulu ngangimethembile ngawasho wonke amavesi uNkulunkulu akakwenzanga there is why ke maqala unyaka kwathiwa shanela umlotho omdala ealtar kwathiwa shayele ukuthandaza siyithandazile angaphenduleka because simisi alternate whatever we gonna pray about God is gonna do it yisu lakhe lesiyamkhothamisa kulo amen ne hides basani ngiyadabula kudabula kanye kudabula kwe hides ubona ngelevel yobubi ekhona nezo basala ububi bugcwele yonke indawo futhi uyabona ukuthi bona kunethezekile ingoba kunikiwe imvume isikhathi sabo kodwa kubiza umuntu ozo escape abazalwane aye endaweni esafe nezo bangcwele we are going to live in paradise la nikhona bazalwane because akusiyona inyama yeparadise asiyikhuluma ngelilanga ke lelo kahle paradise akuyiyona lemzimba yethu how nikhona namanje imzimba yezelele sisemathuneni but iselele sasikhe ethuneni uma kungayogujo kaJesu phela umzimba wafika wahamba nje wakhomba ukuthi kokubili yahamba kodwa iselele athi namuhla kuzoba nawe paradise yami umzimba wasala ethuneni kodwa sona asikhe ethuneni so ithi like I'm giving you a tip escape to paradise because umulinda la emhlabeni you're going to die kabuhlungu amen escape let your soul your spirit escape to paradise uyakwazi ukuya paradise usaphila hayi ngoba ugula amen so ixoxa ke leyo ngelinye ilanga sambeni separadise niyazo bazalwane ukuze ihide singakwehluli ingakho uJesu msusa athi kuPetro nje umeqala embize mbeke ethi upon you I shall build my church uthi amasango eHades awayikwahlula niyazo bazalwane silibandle lafungela angithi silandela le yanto Yesu useze walisho ukhotheme kulo kodwa ulinda abantu abazoza kulo bathi I declare namhlanje ukuthi amasango eHades awayukungahluli lento soyisho namhlanje siyayisho njengoba ngikhuluma ngomphefumulo I declare ukuthi amasango eHades awayungahluli kusho noma iHades lingathumelana ukufa vele eHades izifo ivele eHades ukufa kuzohlasela kuqale kuthuma iHades phambili imessage izokhonga iwumkhongi izifo siwumkhongi wokufa
sizokhonga sifuna umakoti la kuwo. Mawusivuma kahle sizohamba nawe sikusa kumyeni ukufa. Uhamba kalula uqengetheke uye khona. Sasikuphethe sithi ngibuye naye umakoti okungithume yena kufa. Nangu sibanda ngibuye naye. Mina ngithi from this day onward ukufa ngabuyi nawe noma kanjani. Izwi likaNkulunkulu lithi insuku zakho wazazi. Manje ke ngikhuluma noNkulunkulu owazi insuku zakho. Uthi Lord, I refuse to die outside the days. Ongqumelezo niyanqaba ukufa ngendlela ongangiplanelanga yona. 2 niyanqaba ukufa isikhathi sakho singashoyo. Amen. Praise the Lord. Udabula into bazalwane, udabula iHides, udabula ukufa. Manje sikukufa iHides abangafile bahlukumezekile. Kusazoba nzima futhi kakhulu. But futhi kulibandla likaKristu Jesu. Ngishilo ke mangimlala last time bazalwane. Ngaphakamisa incindi kanje ngathi ngizwa ngezwe umuntu ogcwalisa into lapha kimi wathamba emhlabeni mawuyimemezela uthi long live the spirit of Christ. Long live. Uyabona umoya kaKristu bazalwane, umoya ozokwenza ungahlulwa iHides. Umoya ozothi mawugcwele kuwe ukufa ukuthi angikwazi ukumbulala. Ngoba umoya kaKristu wavuka kwabafile uhleli lapha kuwe. Usemsebenzini phakathi kwabo. Manje masithi long live the spirit of. Asikhona ikhathi lapha lezinsuku. Ngoba ibambene likhona ikhathi lezinsuku lapha ngithi ngithi nje manje iBhayibheli lithi angisazokuthanda zakhe. Ngivele ngisho lento engayizwa isho long live the spirit of Christ. Ngwezwa amandla ngoba umoya kaKristu umoya bazalwane wagumbukela wonke amandla ekhona nawo wonke ama forces of evil. Usathane uqobo lwakwangcwatshwa lapho kwaba nomoya kaKristu. Usathane wafa, usathane wangcwatshwa, asangagcina ngokumngcwaba babzitha. The devil was cremated. Wabasela ngaleso sikhathi ichibi lomlilo ovuthayo washiwa twisiphetho sakhe ngasikhathi nje twisiphetho sakhe sethu siye paradise siya kuNkulunkulu ephilelo phakathi washiwa na wathi wena uya kwi-cremation. You are cremated when uye emlilweni echibini lomlilo futhi isibabulu ongacimi imini nobusuku. Manje to those who believe in Christ, uSatan has been cremated. Akangwaqanga kana chance yokuvuka la ku. Akana chance yokuphakamisa ikhanda. Noma bangamemeza bambise abizwa isangoma sithi vuka uyobulala uFaith ontokonoswe bavusa ukufa bakufa uvuke nawe uyakhona inyonga ingakho yamizwa mina noma umuntu angafaka iphahla. I know who I am. And I know who my God is. Isn't that Jesus? I know who I am and I know who my God is. Yabona lezo nto zombili right uphelele. Noma umuntu angafaka iphandla zabantu ngiyambona umphuphe nje umuntu osafaka iphandla usaba umuntu ophaka iphandla zeyimbuzi ifika. Mina ngisho noma ngahlinza abantu sifike la sisuke la iphandla zabantu sisuke la size la akasingozi kimi. Nami ngifaka isiphandla sendoda yabulawa eCalvary. Nami ngifaka isiphandla nami ngachithelwa igazi la. Igazi elikhulumayo ukuze kubeka lokho. Manje ngilezi iphandla naye wayichitha igazi elinye elikhuluma into ephuphile noma ngabulala abantu ukhuluma into ephuphile. Igazi lomuntu angeke likhuluma into elingana nento ekhulunywa igazi likaKristu Jesu. Can never happen. Likhuluma amandla amakhulu, likhuluma into engelinganiswa. Manje uhamba usaba into efaka isiphandla sembuzi. Imbuzi afika lejimenga ngekho kwenziwa lento nama nginawo amandla bheka wena uNkulunkulu wami uthi angithandazele kanjani kuNkulunkulu wena uNkulunkulu awu kodwa uyena kuNkulunkulu izwi khalithi athi khane kahle isuke ijustify kahle ithi anginawo amandla nami. Suka madoda manje nami ngakhalelwa yiwundlu bafowethu leso ngalikhale esiphamba kwena lichaloyi aloyi alabasaba kathana ulakhala lokho lomhlabathi uyawuza umsindo wakhe njengegazi lika-Abel. Gazi lika Jesu lisathi hayi ngaloyo. Not that one ngakhala esikhundleni sakhe ngafa endaweni yakhe lithi izwi lakhe wabafela bonke abaphilayo ukuze bona bangayiphileli bona.
I know who you are. Sacela ke ukwenza lento sekushunyayeliwe kakhulu la. Khulunyiwe kakhulu la. Kube lento bengiyenza bengizoyisho manje sekukhuluma into zami. Asixoxanga kodwa siyambonga ukuthi umunye uNkulunkulu umunye umoya. Alibonga igama lika Jesu. Futhi kwenza kube lula. Bengizokhuluma indaba yombuso bazalwane. Bathi uNkulunkulu emhlabeni wonke jikelele nangaphansi komhlaba ulethe a weapon that will destroy all kingdoms. Bese kusala umbuso kaKristu. Siphethe imizili, kuthiwa imizili. Imizili. Yona ngidedelile emhlabeni. Angiqali uzoyidedela kwasengishumayela. Nakade sisebenza khona nosifakade siyidedele. The kingdom of darkness has been destroyed. The devil and all his strongholds. Nakade donsa khona amandla. Yena himself has been destroyed. Ikhabi lento adikhulunyana the word of God. Izwi likaNkulunkulu alibonga igama likaJesu. Uyabona into esasiyithandaza uJesu ethi ke for thine is thy kingdom. Yabo mase siqeda siphethe ukuthandaza la. Uthi umbuso ungowakho namandla angawakho nobukhosi nenkazimulo futhi ingeyakho. Sizothandaza leyo nto emhlabeni. Kuzophuma abantu abazothi babejuluka njengami. Imjuluka inhloko ethi for his is the uma bekhala bathi isililo sawo sithi umbuso wakhe namandla ngawakhe. So isikhala sisho sithi wema kodwa into yethu the sound of our spiritual voices to come high. Uzokuxoxa le ndaba esixoxa la. Kobe kuphuma imizili iyo destroyer izwe not inkinga. Because la fanele uthatha into ezo destroy the world of darkness. The kingdom of hayi unga destroy inkinga yodwa ngoba uzo destroy into eyodwa lese singe sizokhula. Wenza ukuthi kungabe kusabuya lutho luze kuwe. Yonke into ithi ungangithumi. Noma utokola uthi utokola ungabusangithuma Sathane. Inyoka ithi ungangisi. Amademon noma ngathiwa ilawa lahlo no Satan, my fallen angel, we destroy them all for the first time. Rising is a generation that is going to destroy them all and come back alone as our Christ did. Njengalokhu uKristu enza sizokwenza kanjalo. Alibonga igama likaJesu. Umbuso ungowakho, umbuso wodwa omile ungowakhe. Okay? I'm giving you into. Why I'm saying this? Uthi uNkulunkulu ahlukani nabantu bamnamhla. Prophecy ke lelo mhlahlandlela. Ephesians chapter 6 verse 10 niyalazi bazalwane ningalivuli uze sheshe sithandaze. Uthi ke vele anilwi you not wrestling against flesh and blood. Anibambene nanyama nagazi ileso sikhathi. Kodwa nibambene nababusi bawomoya. Nemimoya nababusi ba whatever you call it. Mina ke content ngithi mangifunda iBhayibheli ngidletshe. Angithi ke ngifunda with understanding ngifunda nomoya ongcwele futhi. Ngamcela khathi ngibizwa ngathi woza ke sifunde sonke njengoba senilivala lapha liphefumulelenike. Yazi mina ngifike at a point where angiphikisi iBhayibheli nezo bazalana nonkosi besizulwane lezi sesikhuluma sesabe. Angiphikisi iBhayibheli but ngifike at a point yabo mangifunda le verse you wrestling against the authorities, the rulers, the principalities. Ngakutshela ngakhomba kanjena you not a principality to me. You're not a ruler in my life, in my territory. You're not a governor. You Satan onikezela amagama. Ngobe baphi ikhundla njengo MEC yabona president mayibusi bese ethi wena uMEC 111 uSathane wabanikeza ikhundla. Kodwa lezo ikhundla isebenzi nakini. They demons. They are evil spirits. They not principalities. Abasiwa ama-rulers bayabusa le mimoya iyabusa kubantwana bokungalaleli. Mina I'm an obedient child to my father. Ngilalele uNkulunkulu ngumntwana kaNkulunkulu so ayikwazi lento kuba yirula nginerule eyodwa ngine principality negovernor eyodwa Christ Jesus. Manje kuababusi ke le lakubusa khona hayi la nikhona bazalwane. Mina uSathane yazi ukuthi there is a point where I don't call him a he. I call the devil the it.
uzokuhlula vele fanele uqale umshaye ngamagama nje ungakamkhiphe esibhakeni. You are an it. Who said you've got a gender? You have no gender. You're not a he, neither a she. I don't know what you are, but you are just a thing. Because once ngamnikeza igender bese ngiyaqala ngimthwesa imendlela. Ingakho usuzoza umuntu ethi nama spiritual husbands. Alona wabiza uyise wabo ngohiwa mnika igender. Manje bonke nje lokho kuthiwa ama spiritual husband kudlula ngendlela. Uyofuna laba bathi ikhona igender wasathana. How lapha ngibhizi ngiyadestroy ngitshela ngisiza abantu. This is also a session of deliverance. It's an it. Amademon uSatan is an it. Akasi you he. Noma ngaphuthwe eBhayibhelini uhe inyo umhlebi bathi uhe bafaka uhe. It's only my God. Ubaba. So angikwazi ukunikeza enye into igender. I cannot give the devil the gender because uNkulunkulu akamnika igender. Qala lapho ubambe ilokhu nje uqala. May there be deliverance to those who are fighting spiritual husbands and wife. Angithi ayizwa silanda singqule impandeni la silanda kwiseed. Ukuthi khona nabakunika igender bakunika amandla. You are nothing. Jesu manje akusi ababusi yabo ikhona lento engengizwa ngithi umoya kaNkulunkulu kimi uyacasuka nje ngizwa ngithi ungathi sengithi kuwumbusi nokubusa lokho kusathana bese ababusi sibambene nababusi yabo once washo njalo uspirit wakho ingqondo yaqala ivuka ithi hey ngiyubani mina ukuthi ngalwa nababusi uyayizwa njalo igama. That is why God gave us a name. And no Satan into zakwayinika amagama. Liphakamisana igama lika Kristu. Ngaphezulu there is no name that is above all other names. Ngicela ukukutshela ukuthi izosebenza kanjani lento ngishilo ngathi izinto ezingilandela izimpilo lezi. Into yami kube bikhuluma nje ipolitiki ababushabalala. Bengizothi madise church. Ngimemezile kodwa vele aphathe ngithandaza khona abangihlala khona. Mangizwa lento phela ngiyakhuluma. Ngiselapho phambi kaNkulunkulu ngiyaze kuyikhuluma emandleni kuse noma sengahlala nokuthakatha ngithi ngeke ungirobhe wena ngisho lapho phambi kaNkulunkulu. Ngithi the church don't run to mass, run to Christ. Don't run to mass, but run to Christ. Yabona ke lezi ngikhuluma manje lezi ifaka lejeleke. Bayasika abalandeli indaba ukuthi kukhona ilokhunja ecreate iplanet ethuze uplanet Mars. Ish. Yazi mhlawumbe ngizolena ukuthi ungena kancane lapha ka TikTok na ka YouTube mathi zothandaza. Usiphatha usikalile phela. Zothandaza. Khona into engifuna ukuyichaza ukuze ngisithi uyabona into engisho manje ngenxa yokuthi ngizoyigoqa sithandaza sithi ukuyichaza niyazo bazalwane. Ngoba ngifuna ukusho lento ngishile gospel that other Sunday kale sithandaza ngathi in the beginning God uNkulunkulu wanginika lelozwi uthi uMadise engakadali lutho uNkulunkulu kwakubila la kuyo uNkulunkulu ubulizwi bukaLwisi niyazo bazalwane. In the beginning there was God. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba niyazo bazalwane. Ngifuna ukuthi ke kini ningadideki noma kungathiwa sekudiscover umhlaba othile. Don't be moved. Don't be shaken. Ile nto kade ngisho ngithi ngibona umhlaba uhlukana kabili sibambene silibandla ngezo bazalwane because some of us bazokholwa noma ngathiwa khona planet Jupiter, planet Mars, ba no Mercury. Yonke le mhlaba ngiyazi kahle i-geography ngangenza lezi imali ngangithanda imali. Angizenze le accounting esikolweni. Manje geography ngabashiya le lezo zinto those planets la ukuthiwa adiscover wena mntwana kaNkulunkulu into enze faith yakho iwave inyakaziseke ingoba la engqondweni yakho ukuthi kube ngiyakwazi ukuyidobela ngihlezi ngisho ukuthi bengiphethe ibhodi ngabe ngiyadobela lento lapho engisuke ngiyibona khona ukuthi ingqondo ivula ikamelo bese ikamelo likhanda ithi ikhona into ekuthiwa planet Mars, there's planet Jupiter, there's planet Mercury. Kusho ukuthi imhlaba lemini then uyazi lelo kamero liphazamisa ifaith namandla okukholwa
niyazobaza lamandla kufanele ngabe silwa ngawo adonseleka kuleli yakamela ukuthi ukholiwe ukuthi miningi imhlaba whereas iBhayibheli ithi wadala umhlaba owodwa mfundisi umemele noma usungahlukana kaningi ke mina ngizomxoxela imfihlo lezi bazalwane because kuthiwa nginika into ezokwazi ukulwa ngayo noma usungahlukana kaningi ngiyambonga uNkulunkulu mamdlovu ukuthi ngizalwe kule minyaka engukuyo bese ngivusela ukushumayela kulesi sikhathi bese lento eyenzeka singakazalwa mdletshe siyibona yenzeka ukuthi nje sithi sihleli emhlabeni sithi sisemhlabeni bese kuba khona indoda nje evukayo ithatha ispaceship iye kwispace ifike lapha inyamalala bese sithi sengidiscover into ethi umhlaba othile bese ibuya isitshela kulo mhlaba muhle ilethe ofakazi bakuloya mhlaba athi kuhle yabona emhlabeni ngibulawa amagesi ngibulawa yini uyabona phaza njengoba ngigula ingoba ukuthi nokuthi bese thina igama elisibulalayo ufaith siyayikholwa into eshiwo umuntu kunento ekholo eshiwo uNkulunkulu size sikhansela iqiniso likaNkulunkulu ngento eshiwo umuntu uyazi once wayikholwa wena amandla kaNkulunkulu owadala izulu nomhlaba yaqala shode kuwo lapha nje bakuthola khona umhlaba amanga it's a lie of the devil I tell you uyabona uma bekwazi ukuthi uma sithi nathi khona uChrist khona izulu bethi siqamba amanga thina sihlula ukuthi nabo bangamanga noma anginathi siyabaprovela what God does uNkulunkulu uyawakhombisa amandla akhe size sibathe sithi uyazi ngibone nangivele ngisho into yodwa ngithi enganaleyo planet ibiveli khona usho ukuthi siqhekezeke manje nje kwase kuvela okuvela but he still the God owadala ukuthi usuhlakazeke kangakanani ilwandle zaba u17 ulwandle lwalulodwa kulungileke seluyihlukanela ngene but ukhona uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho akukho kuzodiscover manje uNkulunkulu angakwazi wena you are born of that God you shall conquer noma ngathiwa kukhona amandla avela eMars awazi ukubulala wena noma ngathiwa khona amandla avela kwaJupiter akuzi ukubulala wena izithunywa zaseMercury azizi ukubulala wena because you serve a God who's above all ingakho kade ngithi pray above church pray above the facts pray above reality pray above testimonies of the world rise above angithandaza ukuthi uNkulunkulu asikho isikhathi ibandla elibhekene naso naba prophet Paul bathi asibambelena nyama nagazi njengalesi sikuso thina but at the same time iglory kaNkulunkulu nayo injalo naye amandla wadedelile amakhulu kakhulu angazange abonga ngaphambili lokungazange kuzwakale okunjalo ngaphambili lokho kuzozwakala ngifuna ukutshela into eyodwa ibandla likaKristu elizelwe ngokukholwa njengoba kuthiwa inqobo enqobayo ukukholwa angisahlukana sisho njalo last time ifaith ke kuthiwa mamkhoza ilwiswa izinto ezokuzoba lempi phakathi kwefaith ifaith ilwa nama facts ilwa no fact no reality laba bahlangene ifaith iyodwa ifact into ethi ukhona izinto esothi sesikhulumelela ubuyele emuva ufuku uyibone sifike zithi it's a fact ukuthi kunje but wena bekezela kwifaith step into faith stand against them by faith uthi ngikulindile ma facts ihlula uthi nami ngiyavuma it's a fact kodwa ngizokutshela ukuthi by faith bese ukhulumiswe phezulu kwaleyo nto will move base it was a fact ukuthi wesifazana wayenemopho ayigulile 12 years it was a fact ukuthi wazama yonke into akasizakalanga ndawo but when the truth came ebambi faith eyanayo kuJesu ngamshaya ibambi faith ifaith yakhansela ama facts ngamshaya ibambi faith yakhansela ireality athi iminyaka u12 lo muntu uyagula lo muntu uyopha ngamshaya ibambi faith ifaith yashintsha ireality faith yakhansela ama facts umopho anqamuka ngaleso sikhathi yini elwa ne fact ne reality it's the faith Church of Jesus Christ take your weapon uthi methi hlomani ikhali zonke sikaNkulunkulu kukhona ishield ifaith
Faith is a shield. Ngenzeka singabi nawo amandla kodwa sofika nje ngokukholwa athi ukukholwa kuyisikhali esinamandla okucima yonke imicimishono kaSathane evukayo. Noma ingafutha kangakanani hayi kuwe bakukholwa. Mina ngiyazi ukuthi it's a fact ukuthi lesi simo esempilweni lakho sikhona. It's a fact that the faith has come to cancel. I-reality uthi uphila kuyo manje. One-cancer, i-reality uthi uphila kwi-cancer. Ama-facts athi une-cancer khona. Ama-facts athi ama-symptoms e-cancer. Ama-facts akhulunyiwe aprofethwa aba ama-symptoms uyawabona. It's a fact, it's a reality ukuthi you've got cancer, but there is a thing ongayibamba. If you take the faith today, you'll experience a witness miracle osifazane. It was a fact ukuthi indoda for 38 years yayilele echibini ethuze kwechibi kungekho ifakayo. 38 years ifact yayimphambi kwendoda. Reality yayikhonjwa abantu ifakazi ukuthi kuvele kunje. Nyezo bazalwane siyayibona njalo masifika la siyafika singene siyishiye le ndoda. I-reality yayithi akanawo amandla okuyisinza, but when the truth elinguJesu lidabula kwabonakala indoda iqosha umatrasi yathi sala kahle fact, sala kahle reality. Sengiyahamba manje for 38 years umbambezela kodwa manje sengiyahamba. Ifaith yayenza iqosha umatrasi yabonakala iwuphethe yathi indoda angafuni ukubeka phansi ngoba ngisafuna abangibona ngikuyo ayilele kulo matrasi. The fact ithi ishosha, the reality ithi for 38 years ngikulesimo, but the faith and the truth. Iqiniso lithi uyakwazi ukuhamba, iqiniso lithi uyaphila, iqiniso lithi unamandla, iqiniso lithi unqobo ngaphezu kwakho konke okuya. It was a fact. Lazarus was dead. It's a fact. Lazarus was dead wayinunga. Kwakuyinto reality bonke abantu were there. Phakathi kwawukhona to witness ukuthi ya ufile uLazarus futhi useyanuka. Bamtshela uJesu usukuyikhathaza. Jesu ukhuluma into yakhe angishongo yini ukuthi uma nikholwa uzobona inkazimulo. Ilokho akusho usumakade phezu kwabantu mawukholwa uzoyibona inkazimulo. Phezu kwakho konke ukubona usuke wakubona uzobona inkazimulo. Thatha ifaith uphumela namhlanje yokudubula ngayo ama-facts and realities. Thatha ifaith namhlanje uphume ngayo kule ndawo yokudubula konke ukubona kusempilweni yakho. Thatha ifaith namhlanje uye ekhaya lakho. Glory to Jesus. Thatha ifaith namhlanje esimeni sakho uyiphathe njengemisi. Fika uyigqibe phansi ungabusawubanga umsindo. Ungabusawubanga umsindo, ungabusakhalisa okhwasha pha. Fika uyigqibe phansi. Ifaith uyigqibe emhlabathini. Bese uyakhala bese uyayi-activate njengebhomu uthi qala kubale. Sukela namhlanje and destroy all. Yonke into la ikhaya namhlanje ayihambe. Yonke into esempilweni yami today is today. Ngegama likaJesu. It doesn't matter ukuthi bese kuboneka kangakanani, it doesn't matter. Uthi uNkulunkulu uyazini kwashana ukuthi usathana uzodedela ama-facts amaningi. Konke nizokuzwa emhlabeni it will be a fact. Ifact yabazali iqiniso labantu. Cela ukuchaza i-dictionary ngithi ngasho ngathi ngiphethe i-dictionary yasezulwini. Ifact it's the truth of man. The truth iqiniso iqiniso likaNkulunkulu. Lezi zinto ezimbili uma khuluma emhlabeni kuthiwa yiqiniso yabo. So kuyiqiniso bazalwane ukuthi bonke abantu esibenze kanje abagule kanje bagcine beshona futhi bonke kuyiqiniso bonke bafa indlela eyodwa nezo bazalwane. Bonke abadiagnosed kanje bafa kuyiqiniso. It's a fact. When hamba namhlanje uthi that's a fact. But ngiphuma kule ndawo ngiphethe imizi eyiqiniso. It's the truth that God is above all. uNkulunkulu ngaphezulu kwama-facts. Our God can override. Sasisho njalo. Hamba noNkulunkulu overrideayo. Kuzokwenzeka izinto eziningi emhlabeni bazalwane zizoprove usathanda uzosebenzisa strategy sokuyiprove into yakhe. Uzokhuluma ayilinda iprove uNkulunkulu is asking for abantu abazokhuluma izwi balilinde lifezeke. Bese noNkulunkulu ke eyagcwaliseka ukuthi uNkulunkulu uthi ke tell them ukuthi the truth shall also prove itself. The truth again shall prevail.
iqiniso lizonqoba, iqiniso lizankuma. Alibonge igama lika Jesu. Sideclare ke njengomnqoba ngizokuyiqeda le ntombazane because of our time. Isho njalo into yakho ezokwenzeka emhlabeni. Mawubona izinto zenzeka ungamangali. Mawubona izinto zenzeka ningadangali bandla likaKristu. Noma kungafa abanye phakathi kwethu ngapha nangapha, noma kungafa yena lo faith bafuna ningadangali nini. Hawu ningangenzela kweningaphela amandla. Hawu kholwani niye phambili. Nithi isotsha lilele la anganisiyathandazela bakuthokoze kube nembuso ongcwele. Alibonge igama lika Jesu. Ungabuyisela igazi lethu. Impendulo yasezulu iyangimangaza ngoba ibuyisela igazi kodwa ithi lindana abanye abazobulawa njengayo. Abanye bezobulawa nabo basijoyine then bese ngiyarevenge mina njengoNkulunkulu. Amen. Into engisho ke sisekela umbuso kaNkulunkulu. Awuzilo lithi iBhayibheli khona bake bambuza ukuthi kuyoba nini. Uthi ke awufiki ubonwa kodwa uyamukelwa. Tonight here we are gathered kule ndawo uNkulunkulu uthe biza abantu bami. Mhlawumbe sithema siwabhala ama-invitation ethu trying to say something different that it's a divine invitation. Angijaba ukuthi besingazile nje emvuselelweni masihlangana ke sobe sesikhonza nje yabo bazalwane. Kodwa namhlanje we had a divine appointment with God. Uzohlomisa abantu izikhali zakhe zikaNkulunkulu ezathi nizoba namandla okumelana namaqhinga onke kaSathane. Asizile ukuzoyishumayela sizozilanda. Ngezo bazalwane mehluko lo sizoqoqiswa njengoba nje uhleli there's an angel standing next to you iphethe iarmor yakho. Your ministering angel administrationa ezulwini yehlile namhlanje ila iphathele iarmor yakho. Angels have been assigned to give each and everyone izokunikeza izikhali zakhe iarmor yakhe phela ozohloma ngayo uhambe ngayo ukuze amaqhinga kaSathane angakunqobi. Alibonge igama lika Jesu. So those angels are here bazalwane azosiqhokisa sizoqhokiswa namhlanje. Igarantiwe ukuthi amaqhinga kaSathane awusoze wahlulwa yiwo. Alibonge igama lika Jesu. Lithi ke nala usulile wafeza konke le armor izokwenza ukuthi ukwazi ukuma until the day uhambe emhlabeni noma kuze kube lusuku lwenkosi. Faka izikhali zakho vuka ugqokeke manje because madisa sesithandaza isithuthu baba umemela siyaqokelwa naso. Isithuthu nje usigibele nje ngabantu besugaki indawo gijima ngagoqelwa joga ngawo. Isithuthu siyaqokelwa sinama jacket aso. Sinegear yakho. Ukuyifike bona angithi loqokayo ukunento ethi ngizophambana nomoya. Inebhedwe fanele ngidabule ngiphambane nomoya. No matter how windy it is. Athi lo moya uzokushaya mina. And mina ngifuna ukuphambana nawo ngeforce. Abesethi angeke ngikwazi ukuphambana nawo ngigqokele jacket yami le. I needing is this jacket. Ezothi uma umoya ushaya ifutheke. Put on your armor, church. Gqoka jacket enkulu emayisha umoya. Uthi pepe umoya ushaya la ejacket. Bese gqoka ihelmet. Sabe ngishileka abalazi iBhayibheli. Abese faka ihelmet like faka lento ekuthiwa umakarabha. Athi ngenze bakwenzeka lesi sithuthu singilala. Angenzeka mhlale kabana ngaso. Noma ngilala ibhende ethe ubuthi. Noma ngiwa khona kodwa ngizovuka. Athi umekhona umikha. Athi noma ngaka sikhombisa. Ngizovuka ngasikhombisa. Ithi lantu ungashayeke ekhaya. Ungathinteke ebukhophe. Ngoba ungathinteka la akekho ngazi ukuthi umuntu ubhedile. Omunye noma engashonanga uba ikhabishi. Abe isinga yinga kade sho baba madise la. Ukuprotect ikhanda. Ukuze noma ungahlangana neaccident. Let you bounce back again. Glory to Jesus. Uzothi Church of Jesus Christ. Nalaba kade bewile belele phansi. Siyavuma mhlawumbe badingikene izithuthu. Sithi asilala ibhenzi sahlala phansi isithuthu. Ngashaya ngekhanda kodwa ngizothi kuwe the bouncing back power iyadabula emandleni kaKristu. Rise back. Vukela emandleni akho. Vuka. Wembatha amandla akho. Vuka. Vukela emandleni akho. Usazoqhubeka bazalwane impi. Ngokaniki amasambeni. You gonna make it.
mina ngizosho into enjalo nje emhlabeni ngibizana into enjalo, you gonna make it. Devil is a liar. Amandla uJesu avuka ngawo ngoba file ayinamandla kakhulu kunalawo afanayo. Mina ngithi yiwo lawo sivuka ngawo. Mhla engakafwe ingqongqotha alinde ukuvulela. Bathi ube sevukile ngoba file wayitholakala ngaphakathi. Khona indawo usathana avalile. Wacabanga ukuthi usivalele lo mnyango. Bathi phuma kule ntaba namhlanje. Abantu abazoba phambi komnyango. Besithi umnyango lona nguyo kwashiwo ngayo. Wathi phambi kwakho ngimisile umnyango ongenakuvala. I have opened a door that no one can close. Oh, hello. Oh, hello. Arise, church. Arise, church. Arise. Sukama Hassan. Foga. Ushaka. It's not over. It's far from being over. I guess uphela indaba ngawe I guess uphela. Ayikakapheli. Ngento ukuthi ngisho declaration angizokusho ukuthi mina akapheli ngawe. Uma wena namhlanje uma la uthi I refuse akapheli. Glory to God. Akapheli nje ngomshado wakho. Ake ngisho ku level yabantu. Wavela ukuthi ukhuphuka ku grade 1 uye ku grade 3. Akapheli ngesimo zakho. It's not over about your family. It's not over about your situation. Mina ngithi le nto esephelile. Ngoba ke namhlanje uyitshela the truth. Take your notes. Waphukana lakho ngeqiniso leso. LikaNkulunkulu ophilayo. Uyothi yabo ngiyakuzusile. Kodwa ngibuya neqiniso elivela kuJehova. Alithi akunjalo. Yakube njalo. Akubanga njalo. Athi nomisela ngabulala lichitha lebe lenza konke kodwa mina ngisile. Ukuba ube nakho phiphi. Whatever the devil has destroyed, rise up and take it. We are here to possess our former possessions. Sizola izinto ebumthema icela lebamshabala. Ngizola izinto ayiphuthophe. Balala bona bengazi ukuthi ilanto kanjani. Zola izinto kwalalo ngide bashaye ngehelmet. Ngaqhamuka thi ke yanqenqeleza shona le ingafasiwe kahle. Because all the men and the women of God bafele ibhedlela. Uthe umadiseke akurong isithomba ngithi esashuthwa uJesu nasi sibhedlela. But when God raised me wathi ngithathele iselfie nje. Hey Jesu, ume lapho ushuthwe yimi nje simazoba. Hallelujah senedwa. Bafuna lokho. Hey ubefuna into ozozowalanda manje. Manje lamandla kusiwa womhamba. Lento kaNkulunkulu awubi nomona ngayo. Ngithi mina waphiwa amandla. Ufumene ikhoda. Angimna the devil knows. Khuluma ngibhekile. Yena nayingelo sakhe. hey Nkosi. All the authorities are submittable. Nami ngiphethe authority kaChrist. Ngizothi laba bantu laba bafuna igama likaJesu. Laba angeke ubenze lutho laba. Laba yibo laba uKristu aprofetha ngabo. Hallelujah. Wathi phuthu sathane wathethela wesa kulentende ebusuku. Wathi mistake wathethela wesa kulenta. The devil uyigwazama wakhe. Glory to Jesus. Wena usadinga kwenza lutho. Wena usadinga ukudlula impilo engidlule kuso. Ngikupha bahala. Take it church. And go take it. And go take it. Unabahayi. Thathi vithi uhambe. Wena hamba uqobile wena. Wena usoze wanqutshwa lutho. Wathatha ukuhluleka wasinika ukunqoba kwakhe. Wavuma ukulala ngathi unqotshiwe lale kufeni. Waselebrate ukufa kwathi ngimtholile bethu uphila. Kanti inkosi yabakhosi izovuka. Sihlangene nalo Jesu. Yiwo lamandla akhe sohamba ngawo la. Ungabusafuma uthi uNkulunkulu kimi batshela abanye ukuthi abahlakazi condemnation. Ngoba uma kwake kwenzeka isimo empilweni yakho esakushayayo awuthe awuyukuhluleka
ekukholweni wahlulela usathane lobukusa ngawo kwenzeka into oyifungile ukuthi mina ngeke ngize ngikwenze lokho uma kwenzeka ukuthi ithatha condemnation umtshintshele ngawo usathane umtshele lapha ngwami ngeke ngisakwazi ukutshela isaphula esiphelele kodwa umtshele akusekho ukulahlwa there shall be no condemnation for those who are in Christ. You press to stop, you can start. And as you press to stop, family is on what the next affair. Go back, man, just a piece one. Uguting affair, Nan, in Jalale. For the summer, Satan and Safia. I tried to land the listen of something done. Hat when Jay, hey, Elena won the long touch on the command. I'm making pen, I'm telling it. Musublo kum telling a lot. Wababu whom nigga swallow. Ooh, oh, it's a little. When you see me, you just use my body. Who went a young Kubaya? Not to woman and woman match. And somewhere to one and you should go more. What you don't tell is Darasisha. Which is Omo Dago Crasto. Or is it Darasisha? Otala, Washuline, Lalayoto, Yashuline. Rise to power. Abesabakhumbuza izinto zayizona ukuze bathi uzoshayisa bare kodwa mawuthi akufimbe ngale ushaya umbhaqe nayo yebo bhaqe nayo angithi uzoyibisa umshaya umbhaqe na ushaya yona iyokhahleleka kuyo uma wami wende ukushaya umbhaqe nobo ushaya umbhaqe nayo into yakho ngakusakhona la mandla athi ufife ngawo bakusele ngawo wena ozosala you will be the victor. Siyathandaza ebusuku siyathandaza the church is bouncing back to its power bazalwane la mandla ke azoshaya stronghold mina nakade ngithaskwe khona how by the way bazalwane nikhona bakhona bazabasedala nikhona idandi la next week ihlomile iyahlasela ungasali umuntu olayida ihlomile ihlasela futhi sesihlabelele ukunqoba sesiqhamuka empini sithi bona uJehova uba muhle uma uNkulunkulu engithuma bafundisi basedanda uma ubheka ubizo lami mina ngiqala ngashumayela edanda wangikhipha ngaphandle wathi kimi usathana wasedanda mkhulu kakhulu wathi headquarters la idanda wayesethi ukuze ukwazi ukumnqoba stronghold wathi ngizoqala ngikudabulise endaweni nangibuya kona ngoma uma ngiya mina ngaze ngiyimisa imvuselelo ka 3 weeks uma ngiye endaweni wayethi uNkulunkulu hlala u1 week lapha awuzili ukuzoshumayela uzoshaya stronghold ukuze ngibagcobile kule ndawo bashumayele kahle lento engibathumela bayenze kahle ngoba into abalana stronghold manje wayengibhincisa ngigqokisa ngibuya kona ngoma mina inkandla ngibuya konkandla enkandla ngathi mangifika ngisusa ngafika ngatshelwa umzalwane wakhona athi wala this is the city ka drug ngathi ilete konke ikomo uhambe ngathi ngihamba nengane zabantu amen ngaya komunye umfundisi noma ngokwakhe abakulandawo wangitshela lo bamfundisi wathi uthandaze ngamandla sisa ngithi wayibonana nentombazanyana wathi uthandaze kakhulu wathi ngoba wonke amadoda athunywa uNkulunkulu endawo ahambe esethwala abanye baphume befile abanye baphuma beguleni ukufa ngiyacela kungalimethini igama lendoda enkulu nje ewubaba impela ehlonishwayo wathi yahamba igula ngathi maye baba ngizoba yini kwa mina uNkulunkulu bengekho amathuna ngakithi ukuthi azongibulalela bengengcwathi amathuna nawo baba nami ngibulala usathane wangakithi uzongikhatha nento nje wangitshela kodwa wayeseyasho lo mama wakhona wathi but I see you ukuthi inkonzo yakho uNkulunkulu ngikubona ekhambisa underground wathi ngikubona ushona emanzini phansi
wathi ubhukuda phansi ngesubmarine, wathi kube ngathi usithele phansi ukwilizile, kanti uthi ngikubona umqhamukela usumqhamukela la usathane. So uma ngidabula kuzo zonke lezi zindawo kwasekufika isikhathi wayesethi uNkulunkulu, now it's time, go back to Dandi. Wathi into ayidingayo ukunqoba istrongholds zaseDandi wathi sikhona kuwo. Ayibonge igama likaJesu. Mina bazane ngiyacela sikhulume ifact. Siyathandaza bengifuna ukusho la ukuthi next week ihlomile. Nawe ovela ngaphandle ungeza ngithi usuzwe ukuthi vele istrongholds akini sincane. Mawungaba khona la sishayele sala uyobuyela kini igcwele amandla. Into yangakini yokubona ujwayelo wena. Mamthatha kancane lo ngoba ushaya ikhanda kaSathane. La ikhanda lamafilisi likhona ila singakhona ngasephini. Praise the Lord. Shese ngibathe ngiyangitshela umuntu mina mdlade ngithi mina noma ngathiwa wasuka ngakini uphuza. Mawufika la eDandi ungabuphuza utshwala baseDandi. Hey bongiqinisile. Ubabuka mangwala eDandi buka kahle basi angipolitiki basalwane. Uyazi ukuthi abantu baseDandi abaphuza baphila isikhathi eside kunalabo abafikayo. Umuntu la eDandi uyaphuza nje utshwala phuza iminyaka simazi. Owangaphandle ufika nje isikhashana simbone phela. Simbone bumu afike fresh ahambe wohlokile. Bumu wohloso kwedlula abantu bakhona istronghold. Uma sebeke bangena lapha emasangweni aseDandi kwathiwa lokhu yi-order laseDandi uyashintsha kungabe busaba ihansa pizza. Kube yiDandi ihansa pizza. Once yathi Dandi yakutshela wena sekubhedile. Nothola umsebenzi eDandi. Basuka ngakubo bezosebenzela emakhaya. Abanye basuke bethola ama-promo, ama-transfer bezela uma befika la impilo ifika ishone phansi. Uma ufika endaweni fanele ube namandla okushaya istronghold. Mawufuna ukuphumela, if you want to prosper in that land, you must first deal. Yabo ngashaya istronghold abantu bayizela abantu. Bafundisi uNkulunkulu ungitshelile, wangitshela njengoba sizothandaza. Lento siyithandaza sesivele siqalile la. Ngoba basila sinyathela istronghold kubiza ukuthi ngiyolanda abantu ngaphandle yabona ngifuna bangishoka. Yabo khona iduli. Khona iMaritzburg. Khona in wonke amadolobha ahlala. Memelo sathi. Khona imemelo sathi zomhlanga. Zompanganyela. Sizompakanyela ngeke aze ayibone. Sehluphisa. Sehluphe kakhulu sekwane enough. Yabantu bakhona bangene ngaleli gate nje enzuza. Bangene ngaleli gate eliqhamuka komuntu. Ngithi yabo baqhamuke Friday. Bangenile. Bafike banyathela uSathane namademoni akhe. Bakhona baqhamuke eNewcastle bangene ngapha. Ikhona iLady Smith ingene ngapha. Ikhona iPeter Maritzburg iqhamuka ngapha. So simpakanyela uSathane. If you want to prosper in a place bazalwane, udinga ukulwa nestrongholds leyo ndawo. Inhliziyo yami ibuhlungu bazalwane ngizwa leyo nto. Ngihla ngihamba la. uNkulunkulu wangibukisa wangimisa phezulu kwedolobha ngalibuka. Wathi iDandi ngilithandile. Wathi iDandi is favored. Bayazi abanye ngake ngadiclela ngomunye ngathi iDandi is the city of God. Ngathi isicity kaNkulunkulu ngathi is the city of glory. Kuliqiniso. Wayesethi kodwa uSathane wanede wangizwa ngisho naye wabeka isihlalo sakhe somkhosi lapha. Wathi ngoba uNkulunkulu uyikhethile nami ngiyakhona. Ngoba uSathane akayi lapho uNkulunkulu angabhekanga ngakhona. Ungayenzi mistake. Mawubona uSathane ebheke ngakuwe ngamandla, ubokwazi ukuthi uNkulunkulu ubheke ngakuwe ngamandla. Ungadideka usadideka ukuthi unakene nami kuba bonke abantu sengiyabona you are giving me awudingi uzulala uphuphe. Nomuzi wabona ngaye nje mawubona iopposition inkulu wazi ukuthi uNkulunkulu ubheke ngakini kakhulu. Hallelujah. Ngase ngiyalibona wangikhombisa babukuthelezi. Wangikhombisa wathi kudala ngithumela ingceke zami la ukuzotakula iDandi wathi ngibathumelile abantu abavela ngaphandle. Wathi strongholds zaseDandi abashaya. Bafika begcwele amandla, begcwele ugcobo. Lolo gcobo lwaphela. I cried bazalwane. Mhlawumbe ke wena ngeke ngikutshele ngoba mina ngase ngiyikhalela ngasekutheni okay. Ngangiligolozile ubiza isikhathi eside. I truly didn't want to be called. Okwangempela ngangifuna ukuphesiwa impilo ngapha ngaka professional. Anginami ngangisifundiswa. Ngangithi ngiyeke enkulu uhambe ngalomgwaqo weyifundiswa ngibe isicebi, ngisebenze ngicebe ngibe nezimali zami. Ngiyakimisi yami ngenze konke nje kube kuningi. Kwasho ukuthi okunye ngase ngikhalela ukuthi bakhona abanye
abafike eDandi sekufanele ngabe mina sengalemukela ubizo masukuma ngama ashaya lento ukuze bona basho so uyaluza ukuthi uDobo labo lisezandleni zami igazi labo so ukukhala kwami kwakuyilokho kakhulu kodwa njengoba simlana namhlanje ngizothi ke Sathane ke konke lokho sidedela imizini ngiqale ngakudla njengomuhlwa uyayazi termite glory uyawazi umuhlwa uyasiyeka isigqobo sime kanje kulokho kumile nje kanje kuthiwa hayi imile lento imile ayinakunyakasiso umuhlwa udile naso phansi usihle phansi lokuthiwa simile isigqobo usihle umuhlwa phansi usihle umuhlwa phansi uthi usuku umuhlwa ubuyihambela yazi ukuthi leso sigqobo noma besiqine kanjani so sekungafika ingane nje bayithi iyadlala ndithi sika kuzowina ithemkhulu iqhobe inkulu ayethi abantu ngeke baphumelele la uzobona glory to Jesus kuzovuka abantu abazokhonza uNkulunkulu ngeqiniso ngesimini yakutshela wena bangezukudlala abazothi sidelay isikhathi eside kudala uSathane ngibambezela ngibona abantu bephuma emkipitweni begijima beza Jesu ngibona abantu besuka etshwaleni beza Jesu ngibona abantu besuka kuthakathini beza Jesu lungani bavangeli ngibona abantu beshisa iy'thupha beshiya amabhayi beqhaqa ubuhlali bathi uJesu inkosi kulo nalidandi leli Christ is rising up uthatha isihlalo sobukhosi inembizo emthweni yesaba God is with you manje ngakuyi ngakini enzobe ngikhona vele mina ngiyiphila nje ngibamba insika ile nsika ke ngeke isho umuhlo kaSathane uzamile uhlulekile here I am I'm still alive I'm still preaching ngemfashion nangemene ngangishumela ngangisanda kufika ukholwe hambani uKristu unqobiliswe ungayikhohlisi ukuthi hayo mafethu abahambe bona basho mathina sinamasonto lento eliwayo bazalwane ilento ethi ngizohlela imashi niyazo bazalwane mama ndisawutha bazalwane sohlela imashi sokwenza iconvoy yenza ukuthi ulunge njalo ngoba asekuhlela ibe formal sizokwenza iconvoy sifundisa mama sokwenza iconvoy siyophosa ama gates siyome kungeneni kwedolobha let all the pastors of the churches come out siye khona ngoba uyabona umuzosana uzobona into esoyikhahlela izoxasha esontweni lakho izothola nje indawo yokubhatha la esontweni lakho so sithi hooray hey the Lord is good all the time wena ubukhala number 2 ungahlali kwakho noma ungesimfundisi ngoba lento esizoyikhahlela ile eqedwe ingane zakho njengoba zikhathele phela lento esikhuluma ngayo uSathane akabi nomuntu okholwa kuphela ungayikhohlisi tshelwa yithi uSathane uyala nomuntu noma efunda athi nje akangaphumeleli khona ethi ufuna ukufunda isikole angaphumeleli kuphela nje la ekhaya siyazama ishiya phela vele sisiyeke isikole siyohla ihungu kuphuka nathi ngamhlanga bizi convoy so besiye emasangweni siyoshe emasangweni ukuthi wena unga unanzalo ke sibe lapha ebotshela kwa-RTI eDandi lapho sibheke emasangweni we possess the gates abangena ngeNewcastle Danhauser so besimlasi batshele abantu abathimona akhange eDanhauser sokwenza imesla sibe sibhekele on the same robot sithi nani bathimona akhange eThekwini nasemnambi nakuphi kunezindawo ey'ngena na-washbang hayi la bese sehla siyoma lapha kwi-crossroad yasenkudi ne-Vryheid lapha lakuhlukana khona sibe khona bese siyasitshela i-stronghold uthi uNehemiya kunesaba wena uthi uNehemiya mina ngisungazile ngasemthonjeni wasedrag ebusuku kathathu lilele mina ngisungazile sengihlolile izwe lihle let's stand up and possess the land ukuze sizoshumayela kahle abantu basizwe sicela lesi wena indaba zaseDani ngiswele ninamhosha yakhona ngiswele ngiyabona mawutshela indaba utshela abantu abakhuphuka indaba bawufuthisa bakhandlela lapha bazophelelwa indawo bazotshelwa indaba ithi suka kimi
ibizo labo uNkulunkulu wabo neyinyanga ikhuphuka lapha siyoxhoma imkhono neyinaliti no more. We're not wrestling against umoza kusele nomndeni wakho kusele abantwana bakho libuke kahle idandi. Uma sizama ukuphumelela ngemfundo akwenzeki, uma sizama ukuphumelela ngamabhizinisi akwenzeki. Kubizwa ukuthi sesijolile usathana ukuze sibonelele. Uma unqaba uke uzufe. I am the victim of a mother. Ubona nje ina ngizoyiphiniselela. Umtshela ukuthi go for revenge. I'm a victim of a mother who was called by God. Ashumayela nampo mama usikhakhana babeshe bethu wahamba wayekhasela fuwa goqi inkasela wabuya no mama lapha ababethwele imhelana. Bethi simzulelo mama uthwaya komsingo washumayela wafakaza khona ubuya nabantu. Bathi abantu khona into simzule dad. It broke my heart because ngangisola but ngangazi. Nganginento ethi lo mama wayibiziwe ngoba ubizo malehlela kimi ebuncaneni bami ngilenqaba kwathiwa unqabile lo izokwehlela kuyinto. Yingakho mina uBishop at the age of 6 years 7 mayithwambe ukungathama ngoba ngiyazi ukuthi ulinde imvule enamandla ezokulimaza kanzima. Amen. Uyayazi revenge enkuyo yini? Mina my mother died ingekho into esho ukuthi wakwabizwa uNkulunkulu. There was nothing. Into esasibona nje ukuthi ivangeli laqinile la ekhaya kakhulu futhi wayazi izinto eziningi ezinye esasingayithola esontweni. Kodwa ekhaya ithi zazikhona. Wayisitshela zona lokhu nalokhu ambe lapho nje du. Usathane wamshaya. Mshawa thatha umakaraba lo ulahla le wathatha into ayilahla le wathatha konke wakulahla le. The devil thought he was going to do the same to me, but here we am. Isofusa nabanye. Omunye noma ngathusa sebudaleni bakhe akavuke ashaya intaba. Ayishaye kahle ilento uNkulunkulu athuyile. So asihlangane khona. So sisingqaba ikaSathane. Kuphi si destroy sonke livangeli school. So ngomhla ka13 ngomhla 15 siyathandaza. So bese siphumana so uyozwa nje mhlawumbe emva kwalokho ukuthi iconvoy imini. Ngoba we going out there. Amen. Lento engisho bazali ayethu uThelele uManqoba ngicela ukusho kanjalo uManqoba uma ngilali le pulpit ngibizana ngamagama. Hayi ukuthi angikuhloniphi. Ngibizana ngegama ngisuke ngibe endaweni kaNkulunkulu. Amen. Ngitshela uManqoba kufiwe lapha kubo sekufike kaningi ngifika ke olesine last time angiyanga olesine ngiyaya God wabeka into kimi. Cabanga ukuthi ke kwaqale kwayicala lami ukuthi nawe usuyeke ukuthandaza la idandi wena. Ulibele ukulala ovuka ngo4 wena. Uthandaze edaladini khona leyayenzeka noma athona ungaboni kwakuuhlwa uhle. Wena wayeka. Uyalazi icala labanye abantu bedubulele kodwa selihleli phezulu kwakho ngasazi ulisusa kanjani. Ngafika lapha kuleli ekhaya mhlawumbe bangibona ngafika ngihamba ngedwa. Ngaphethe bishop, ngaphethe mamlondo. Le hanto ayingafuni umhlabeleli, yayingafuni ushumayela. Yayithi ngilapha nje I surrender to God. Niyezwa bazalwane. Uma uthunywe uNkulunkulu endaweni makufuna umuntu ungacabanga ukuthi usuku. Boy check ukuthi konke mina ngikwenze konke inkosi uNkulunkulu ayithuke konke. Hayi mangithi ngayicheka hayi ngathothi ibhede ngakini bafowethu. Ngase ngifike ngiyamtshela ngathi ke bazalwane kuye sizothandaza nezo ningixolela. Ngathi mina kuye uSanballat wasukuma wavusa. Niyezwa bazalwane. Uma evusa bayathukuthela ababathukuthelayo. Ngifuna ukuthi ubambe into ethi stronghold asinandaba ukuthi ubani mawuke wathi Jesu nje noma ngathiwa ukakholwa kahle noma ngathiwa ukakubambi konke isinento ethi uSathane unento ethi usuyibambile imfihlo uma ungayibambi iziphelele uzoba inkingi bese ekushaya khona lapho the Jesu khona noma ushe eqondeni noma ushe engaqondi noma ushuphelele noma uyena unento ethi lento iphelele wena ongaphelele kodwa yona iphelele manje mayena na ulwa nawe ngayo ekupheleleni kwayo ikhona bazalwane ngase ngamtshela ngathi ikhona imistake oyenza la idanda akusi mistake nezo bazalwane ngathi wenza inkonzo ehlanganisa idandi lonke nekhumbula le yayise groundini bazalwane yakhumbula le inkonzo elapha groundini ehlanganise idandi lonke wenza inkonzo ehlanganisa idandi lonke ngase ngamtshela ngathi inkinga ke istronghold sivukile sabo engisilwa nawe ngase nje abantu ukungqoba ungaqedi nje yebo kufanele abantu bafa angeke sikuvimbe lokho
okunye kuyadinga ukuhlola abazali wami. Okunye nje ngathi fanele ubuze nje igebenzi la ekhaya kuphela. Mina ngakubuza ukuthi ngathi usho ukuthi abantu lokhu kuthiwa indlu yakhe isiphelile kupheleza la ekhaya kuphela. Hawu namhlanje ufana ukufaka ngathi angiphela abantu makufika bathi hayi indlu yakhe ibisiphelile esulwini. Ngathi ha kupheleza la ekhaya kuphela. Yibo laba kuphela abasheshisayo izindlu. Ngathi ukubhekela kwami imizi kufuthi abakaqedi nabanye bakhona. Phele nakhona. Akakuphele phela nakhona. Kwangihambela. Ngempela lokhu indlu iphelile. Hawu eyakina isapheli magasela. Asekho kinophelelwa yini sinokuphela la ekhaya nje. Ha ngeke. Sinikwe amandla phezulu kokufa negunya phezulu kwakho konke. Amen. So le anda kusiye umuntu neza bazalwane kaNkulunkulu uyayizwa na uthi appointment kaSimakade le. So siyothi ke ngenxa ukuthi uma eshayo yedwa usathana fanele simbalanyele sonke simshaya. Ungacabanga ukuthi usafe. Uthi uMordecai mayikhuluma noEsther uthi hamba ongena enkosini. Ngoba ungacabanga ukuthi usafe ngoba usesebukhosini kwamanje. Ngoba you are still a Jew yourself. UliJuda nawe. Uma sebule wonke amaJuda qeda uHaman uzosukuma noEsther uyiJuda. Nakabulawa simakunenyawo sithandaza ebusuku. Wena kolana ongasiwa wasedandi thatha naka amandla oshaya strong sangakini. Fika usho na kwifamily yakini uthi la ekhaya baphumelele kodwa hayi mina. Njoba ngamukela uJustina sakhula kuthiwa makungena uJesu ekhangena inhlanhla ekhaya. Ayibuyeke leyo nto simbone ngamehlo. Akuvuka ofakaza abantu ngamukela uJesu ajika izinto kithi. Athi kwakumnyama kodwa kwakhanya. Ngehle entabeni kaSimakade kukhona izinto ezingalunganga kodwa ngambona uJehova eyilungisa. Glory to Jesus. Athi nje kwakungathi akuzukwenza siyakholwa imisebenzi yabona nje ithina esibiziwa ngithi siyekile kulungile mfana. Uyabona nje imisebenzi kuhlela abantu bamadlozi. Abantwana babazalwane bahlele emakhaya. Umuntu uphephetha kanye nje athi impepha sithi ngeinyamazana inyamazana ingaphansi kwegazi likaJesu. Let the blood speak louder. Igazi alikhulume ngawe lixoxa indaba yakho. Basabathe bashonane kuthiwa kodwa yilo. Kole noma ipanel kade sihlanganile yathi ukhona somthatha. Kodwa makufika wena igazi likhulume ngaphezulu. Kwemali adize ngayo loyo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ikhulume kodwa thina sibona lo. Hayi uyo baqabane bodwa kungcono ipanel. Ngoni vele ixabane yodwa ke ngenxa yakho. May God do that bazalwane. Glory to God. Nesifo tufike uyithuthisa lapha ukuthi ayihamba ke stronghold of kudala abantu like abefa ngokugula right manje. Right abantu bagula kuze kuthiwa izifo zomndeni. I-cancer nje vele la ekhaya ibabulala kanje uthi hayi mina bese ukutshela ukuthi no more la ekhaya never again. Khona abantu okufanele baphumela uyoshaya ipoverty ispirit sepoverty. Ngoba ukuhlupheka kuqale kuba umoya. Poverty is a spirit. Manje fanele ushaya umoya strongholds sepoverty. Siyas destroy kule ndaba kaSimakade. Kukhuluma kahleke kukhuluma into yakho ihlupheka. Ihlupheko yayinuka ekhakithi. Kithi sasihlala kuhlupheka. Siyakwazi ukulala ngahliyo ukhuluma ngekanti elala esiko ngiyalazi ukuthi ukhulunywa ngani. Manje basumlili ngabibikho into ezoyasiko. Hlupheka nibe notwayi. Hayi ngoba kunani indlala ihlupheko poverty. I know the spirit. One day was that day I rose up. Akuthiwa yikho into engaphuma la ekhaya yaphuma into. Saphuma isifundiswa kwanhlwana. Yaphuma igraduate kanhlwana. Manje lawo moya ngisukuma ngesibindi uba uphofu ushaya uchithe. Noma wena usuno Jesu. Bible lithi wenziwa wangomphofu kuze thina sibe ngabacebileyo. So be it. Mabenjalo. Khuluma into eyikhahlela ngayikhahlela mina. Angihlala mina ekhaya ngamafastela afile. Wakufi fastela kithi memela ngendlela yokuhlusheka ngayo. Life ingabi nayo imali yokuthenga iglass. Makufanele sithenga iglass ithi kanjani sengikhabishi. Kufanele sikhethe phakathi kokudla ikabishi ka5 rand nokuthenga iglass kokubili ku5 rand. Silala singadlile sivale amakhasi noma siyagodola sidla ikhabishi. Kwasekubaleka ukudla kunalokho kuyi.
But ngiyamazi uNkulunkulu bayazi nabo omama umzalelo obaba uThelezi ngiyaxoxa bazalwane obaba uThelezi bayazi nabo umkhulu bayazi omama uSikakani. We were the least of them all kuMadondo Street. Ithina sasihlupheka kunabo bonke abantu kulesa straat sakithi, the poor of the poorest. But ngambona uNkulunkulu ngahlala kwakanye ngathi uMagdala ethandaza umuso ebusuku ethi kanye nawe Nkosi yami ngihamba imihlangu noma ngathi ayisapheli kanti endleleni yohlupho uNkulunkulu izofika kanti igcina kuphi kanti ngase ngithi uNkulunkulu ngiyacela uma ukhona uNkulunkulu uphila ngathi ngicela wenze umehluko kuleli khaya. Mina ngiyakhumbula ngiphuma ngishaya strongholds asedandi esithi ayikho into engaphuma ngajokola wemhlathi ngashona eThekwini ngaye eTertiary ngahlekwa abantu kodwa nje obehluphe ecaba ukuthi uzofunda eTertiary elale ngahlile ngiyamazi uNkulunkulu ephelezela umuntu. Ngiyamazi uNkulunkulu ebamba umuntu ngesandla. Lo uNkulunkulu ngathi ngakubamba ngesandla mawuphuma namhlanje akusela kufanele uye khona. Ngiyamazi ebamba umuntu ngangayifakaza intaba ngizukuyiphinda. I don't wanna waste time. Ngiyamazi futhi engavuma ukuthi yenzeke normal. Akangavuma kube khona umuntu ongipha imali. uNkulunkulu wathumela ingelosi memela ngathandaza ngisendleleni ngehle Bria eyidalakini zasethi ngasengilapho ukuthi uma ukhona ngathumela isingoni thumela ingelosi yakhe ingihlanga bese ngiphelezele ngiyofuna isikole banginamala nginalutho ngathi uma oluphila kanti ngithandaza umthandazo uyawuzwa mina mawuza ngikwayarisha kwiprayer ngikwayarisha kwenye indawo to another altar ishintsha manje i distance between mina ngehle Bria ngiye Emel Sultan eTechnicon ngalesa sikhathi iDUT namhlanje ngiyakhona ingelosi yangibamba ngesangathi mangifika khona kwangqongqotha uNkulunkulu bayasabaya ngangena baba mina ubaba wayingilahlile ngangikhuliswa kumaphela nyamazi uNkulunkulu ubaba a father. I don't just call him father nyamazi ubaba athumela ingelosi yangibamba afika ngqongqothela Christina mina ngangizokwenza icommerce ngizokwenza accounting ngizoba cost accountant. Namazi uNkulunkulu ngafundiswa iHOD yaka commerce esingesihlobo nayo esingasalani nayo eyayiqala ukungibona ngalelo la ngelanga esahlanganisa amehlo ngalo sahlala etafeni saxoxa isimo samathi kanti bapha abazali bangathi anginabo kanti mangithi anginabo usekhona uNkulunkulu sengene ngayo wayitshela la indoda wathi ngizoba umzali wakhe kusukela namhlanje. Glory to God. Ngathi anginabo ngathi ngikhuliswa uMakuphela wayishofana ngathi anginabo baba angimazi ngasho uMakuphela yafunga ngalelo langa indoda yendiye iHindu hayi Christian wazuka mhlawumbe kwasekuyi Christ iHindu lathi into ozoyidla la kusukela namhlanje yami wathi njalo ma uboza kimi uzolanda imali yathi ngizobodla ngondla 3 years indoda engayazi engahlobene na uyaphila lo uNkulunkulu. There is a God out there uyalosoda ngayo lesisi uyalosadlula ngayo kungenzeki ibantu uyena kuyenzeka siyamnyakazisa emandleni akhe ebusuku sinyakazisa iqhibi loNkulunkulu bakhe nyakaza Jehova namandla akhe amakhulu uzenze imangaliso siyibone ngamehlo nabantu bakubona bathi uyaphila uNkulunkulu. Afunda mina memele afa akade 3 years bathi abantu awuzohlala Christina bathi uzohlala lapha engangibathi nathi sihlale sifunda sikreda bese siyahlala emakhaya abuyele endodeni engathandaza kulo ngathi ngangasho ukuthi ngifuna iphepha mina ngangithe ngifuna impumelelo isixuxu ngesingenzelela ukuthi iphepha malihleli la endlini nami ngihleli nayo la endlini mina yami diploma ngayiphatha 3 days ngaqeda mhla 26 May 27 28 29 30 ngayiphatha 4 days ngomhla ka1 ngayisengisebenzela I assume ama duties ka Department of Transport ngisebenze khona ngaze ngaresign sekuphumela uNkulunkulu ngoba ngangimthembe emuva ngibethemba phambili futhi ngibonile bazibhala yamazi uNkulunkulu osebenza a divine hand of God isemsebenza uyabona izinto azozenza kusizo lezo izoba ngaphezulu kwalokuthi ngiyasebenza ngiyahola lo uzokwenza into ozothi osebenza nabo ohola nabo bathi sitshela imfihlo ikhona imfihlo lapho ungayeki ukubatshela imfihlo uChrist ngabe usuthi uwe imfihlo uChrist
ngafunda ngasebenza ngathola umsebenzi ngangena emsebenzini ngasebenza mangiyifonela indoda babusitha hawu sengifuna ukubonga phela mdletshe ngithi umuntu okusizile empilweni for all these years budget yakho use budget yasemzini yabantu. To cut a long story short abanye bayasazi ngathi mangiyifonela indoda ifunda 3 years kanti ndayisalelo 3 years retire. Divine appointment. Makhulwa nge-divine appointment khulwa ngento enjalo. Yayisisalele nje ukufundisa mina iqede bese iyahamba yophumula ekhaya. Kheshe lidala. Mangiyifonela isise ekhaya. Mangiyifonela yimi lona. Ngizokutshela ngithola umsebenzi phela I'm sharing the news. Sengithola umsebenzi. Istory eside asibe sifishane. Ithi indoda mina ngikwazi. I don't remember you. Ithi angikukhumbuli. Uthi wena ngenzani? Isho ithi mina ngikukhumbuli mina. Angikhumbuli futhi ngenza leyo. I-insist mina wakwenza. Ithi yona uma ngakwenza go thank your God. Not me. Why I'm telling you this, Bazalwane? We are tapping into the world of divinity. Siyasuka kwa humanity. Siya ezweni lobuNkulunkulu ngoba ozosurvive kulezi insuku ozophila kulelozwe. Lezo bazalwane. Ozophila kulelozwe lobuNkulunkulu la uNkulunkulu esebenza kuthiwa kusisa isandla somuntu lesi kodwa isandla sikaNkulunkulu. Fundisa umemela siyanazi. Mbeki isandla kwabagula ubasindi. May the divine hand of God return upon you. Uyabona kwesinye isikhathi ngoba sisuke singasayithembi mamdlovu angithi sisuke sishayekile akokhuluma nesithunzi mangiyidabulela nje uyabona nje mina nginenkinga nje khona babe ngihlangana nawe umamlondo yamazi hathi wona wangithandazela ngife esibhedlela ngikulu bazala iqiniso lami ngisho njengaleli yandi ngimkhumbule ngikhumbule ngithandazela umuntu ngimkhumbule uthi wathalazelwa ebuwaphila egula kabe esibhedlela ayidada. I don't remember ngisaba mfune futhi sengize ngimbalekele mangihlala naye Jobe loba nje ungixoxela indaba yakhe engingayazi nami. But this shows ukuthi kwakuyisandla sikaNkulunkulu lezo bazalwane. Nabo angenza ngakhohle. God is gonna use abantu kulezi nsuku raise it azoyisebenzisa ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwabo kwenzeka izinto esingazazi ayibuyi imihla yoPetro ebandleni kaKristu ayibuye leyo nkazimulo ayibuyiswe labakholwayo uNkulunkulu abakholwayo makasifeza sibonakalise phakathi sesandla sakho uthi lo uNkulunkulu makabe uNkulunkulu wabo lelozo makube yizwe engizophila kulo ukuze whatever usathana kucibayo kungangitholi ngibe ngisenkazimulweni kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ophezulu konke onamandla onke. Amen. Ngiyacela bazalwane sithandaze egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Phamisa izandla zakho ugqoke iama yakho ngenzela osekhohliwe. Sigqoke ikhali zethu bengitshela nje ukuthi zikhahlela ini zenze njani. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Praise the Lord. Ilona noma akayithandazela khona umhlaba lo ngoba namandla yathola ngokuhlala kuye. Thohlabula ngiziphakamisa izandla ewamkela kuwe lamandla. Awathola kufaith atholwa kuye. Ngenzela ukuthi angabi limited lamandla. Ehle ngamandla. Ngathi uNkulunkulu angakuphinda kwenzeka eJerusalem ekamelweni eliphezulu namhlanje. Revive our spirit, we receive umoya wamandla. Akehla umoya ongcwele ahlale kithi. Engesiyenje umoya ositshanjikaleli khona ungajekuleli. Kulokhu sidinga amandla akho ukuze sikwenze konke. The power of the Holy Spirit at work within us. Amandla kaNkulunkulu ophezulu konke awabe semsebenzini phakathi kwakhe. Wazi noma ungazi mawukho